Ngathi ngifuna kubhuti umcineka, ngathi ngibhuti umcineka ngicela ungifake njengoma million, ungangikhokheli, ungiqashe ungangikhokheli. Mina ngizongena lapha emcimbini wakho ngibeke u10,000 uzophuma kumina ephaketheni lami noma ngizonikeza wena. Umemezele kuloya mcimbi wakho ukuthi njengoba siya kwimpucuzeko nje, uma million uthe ufuna umculo uzokwazi ukuthi afike anyakazise i-crowd njengaye noma i-stadium sinyakaze njengaye. Umuntu ozoba i-crowd puller njengoma million uzothatha lo 10,000. Ngathi ubatshele bonke, utshele abafowethu bonke nalaba abaphezulu kwi-higher level, ubatshele ukuthi uthe uma million noma ubani onamandla othi engakwazi ukumehlula ngestage afika anyakazise i-crowd lapha ubeka u10,000. Lokho ngangikusho ngifuna futhi beze betshele ngisho abalandeli babo ukuthi mangingena uma million ningajabuli, nijabule mase ngingena mina nezwe. Ngangifuna ukubakhombisa ukuthi mina ngiyamphoqa umuntu mase ngise stage ukuthi ngampela aphenduke abe yilento ngoba ngisuke ngingadlali, ngiyagijima e-stage ngempela. Njengoba nje kuthiwa ngiyinkosi ye-stage ngoba kuyaziwa ukuthi ngiyagoqa mase ngise stage. Manje ke mina ngithi angizonitshela abafowethu njengenkosi yomculo, mina ngiyinkosi yomculo, ngiyinkosi ye-stage. Ungizwe kahle. Mangithi ngiyinkosi yomculo ngisho ngoba mina ngumculi okwazi ukucula wonke imculo, gospel, kwaito, hip hop, afro pop, maskandi, ngiyayicula yonke leyo nto yomculo bese ngiphinde ngizocula lo i-Mamelodi style engaziwa umuntu. Manje ngoba abafowethu bayacula uthi bacula umaskandi kuphela, abanye bazikona kuphela, abanye bazi gospel kuphela, okusho ukuthi bona ke basephansi kunami. Mina ngicula imculo abayiculayo bese ngiphinde ngicula abangakwazi ukucula. Ngiyinkosi yomculo ngalokho. Uma ngithi ngiyinkosi ye-stage, ngiyinkosi ye-stage ngoba mina ngingena ngedwa e-stage ngekho ngisho idancer kawagida ngoma la eduze kwami, kodwa ngiphinde ngidlule bona laba abasuke benamagida ngoma nama-dance ngendlela engibajabulisa ngakhona abantu. Ngiyinkosi ye-stage ngalokho. Imilando yami-ke yini icindezelwe kangaka? Imuphi umculi la e-South Africa oke wagcotshwa inkosi njengami njengoba ngagcotshwa umntwana waphinda angene? Umntwana waphinda angene wayengigcoba njalo uma ehlangana nami mangiyocula engibona asukuma ngisulumjuluko ngesayiduku lakhe angiphe isayiduku. Amasayiduku kaMntwana waphinda angene aze afika la kumina azaba u-23. Angikuphathi-ke okunye ngeke ngize ngikusho la ayengipha khona nenginakho nje ngenxa yakhe. Kodwa nje ngisho lokho ukuthi imuphi umculo owathandwa inkosi, mina ngagcotshwa izwe libuka ukuthi ngiyinkosi yomculo. Hhayi laba basuke bey'beka bona bey'biza ngamakhosi bey'beke nomunye ayibanga athi uyinkosi nomunye athi uyinkosi, manje kusho ukuthi ayikho i-answer lapho. Mina-ke ngisho ukuthi mina ngagcotshwa izwe, kodwa awukho umlando waqoshwa wavezwa obala ukuthi heyi nangu umfana eyinkinga. Nabantu kwakufanele bengiphakamise lapho mabebona umntwana waphinda angene enze njalo, kwakufanele bengibeke phezulu bethi ayi uMamelodi bafowethu ngeke asimethwese ilokhuzana. Yini lo uphaphe lwegwalagwala. Kwakufanele ngabe bangibeka nje esicongweni. Labo bantu kwakufanele ukuthi bangibeke kuleso sicongo, ngiphinde ngagxotshwa yibona bethi hhayi ngeke. Uvuka umono omubi kabi ukuthi akangaqashwa ngisho ukuqashwa akacindezelwe. Ngiyacindezelwa-ke lapha, ngiyavalelwa-ke emcimbini, ngivalelwe ngisho emcimbini yangakithi oyibona ukuthi yangakithi. Mina nje ngakithi angisaqashwa nje, kuvalwe kuthiwa nje sifuna imcindezelo. Ngibone ukuthi laba bantu bayadlala. Ngingamcindezela kanjani umuntu owagcotshwayo, umuntu omkhulu kangaka? Ngoba wangishiya namandla, wangigcoba, wanginika amandla, angeke ngilambe noma ungathiwa uyangivalela ngeke ngishone phansi, ngizobelo ngiye phambili ngiye phezulu nje. Manje ngisho ukuthi bafowethu ake sifundeni ukuthi umuntu simbongele simphakamise futhi singamsabi omunye umculi uma singabaculi. Abaculi bamaskandi bayangisaba, niyangisaba nina. Yabo njengoba ku-2025 ngiyangena futhi ngifuna ukungena, kune-album engiyikhiphile kamaskandi. Uma uyi-check-a nje online iyatholakala ithi Mamelodi kungafa umuntu, iyavela. Ngizongizwa kwayona lo maskandi lo wena ukuthi ngiwuculile ngampela. Maningi amabhimbi engizowagudluza lapha athithizayo nje kumaskandi ahleli lapho lokhu wabona ama-post lapha eqhamuka ngoba esuke eqashwa ngamagama abantu. Ngofike ngibhidlize yonke leyo nto leyo. Ngizonihlula ngisho kuwo lo maskandi uphinde uthi uyaqhamuka uma sengibona ukuthi ngathi usuthanda ukulingana nami kulo maskandi, usuthanda ukumisa kabi bese ngigijima ngishaya iMamelodi style. iMamelodi style-ke ngisho usuthanda. Ngena ngigqoke ijazi elikhulu ngiphathe isagile sami. Ukhohlwa-ke lapho ngisho usuthanda, ungahamba iy'nyanga uze uyiqede ngeke wenze lutho-ke. Mase ngingene kulowo. Manje ngisho ukuthi ngo-2025 njengenkosi yomculo ngiyangena, ngizoze futhi uma sekuqala seyibheke koDisemba sekuyohlukanisa unyaka, ngiyangenela ukuhlukanisa unyaka. Sengizoniphazamisa impela-ke manje ngoba kade ngithule ngingenandaba nje, kodwa manje ngoba seningivalela ngisho emcimbini nina ngicula nani nizongizwa kahle. Uma kuyohlukanisa unyaka ngiyongena mina ngoba mina ngimsabi, ngizongena nje mina ngingene ngawo lo mculo lo wamaMiliyoni. Kwengibuyisa isithunzi samagqomu lana nama-house namakwaito la asebalekile ngoba ebona ukuthi isibhaxu siyakhala.
abantu babalekile laba abacula omakwaito gqom balekiwe manje abasakhompete nomaskandi kuyazi ukuthi makuhlonisa unyaka umaskandi yawuthatha manje mani-challenge mina-ke bafowethu hayi mina ngiyathandwa mina ukuthi nize ningithuke nithi ngithanda amantombazane kanti ngoba vele ngisuke ngicula iy'ngoma ezibajabulisayo osisi hhayi ukuthi ngiculela bona kuphela khona ney'jabulisa iy'nsizwa kuthi phela osisi bajabula kakhulu uma bezwa into imnandi. Manje-ke bafowethu kulo nyaka ka-2025 hhayi ngiseyithendeni senu ngizohlupha impela nje ngizohlupha nani nizobona lo nyaka ukuthi hhayi amamiliyoni cha uzohlupha ngampela. Sengiqalile nje kule album kaMaskandi engiyikhiphile izoniphazamisa bese ngiphinde ngizonishaya ngemamiliyoni style ngizonigcoba nginigcobisise ngikhathele bakithi ukudlala abantu bengicindezela abantu siphila ndawonye kodwa bese befuna ukuthi bona baphumelele bodwa hhayi lokhu engikushoyo angishilo ngathi angikushola udumo ukuthi ngifuna ukuthandwa cha lutho angifune ukuduma ngifune ukuthandwa ubungibona nje ngisemzini wami la nayo imoto yami le engihleli kuyona ngeke nje ngithi mhlawumbe ngifuna ukuchoma ngani nazi iy'khiye zayo angeke nje ngithi nje ngifuna ukuthi mhlawumbe ngifuna ukuthandwa nokuchoma hhayi ngichome ngento yenu cha ngichoma ngeyami engiyisebenzele kulo nyaka ayikhale madoda kunabaculi bamaskandi abangafuni isidala ungena emva kwami makuthiwa faneke bangene umuzi ethi umuntu hayi khona la esengena ikholi khona noma khona lapho engiqashwe khona ngiyocula khona uthi umbone seqeda ukucula usehleli khona la banamanga babalekela ukungena emva kwamamiliyoni. UKiss Before wathola kanzima kabi uKiss Before le elokhuzaneni kwamasho kufanele angifake estage ama-artist onke kaMaskandi engafuni lokhu ngihlehlisiwe bengafuni engekho ofuna ukungena emva